Siphinde sinibingelele babukele emakhaya izindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina. Ezihamba phambili kuleli hora umshayeli wetekisi yasemoyeni ubanjwe eshushumbisa okuthile akungekho emthethweni othile. This pilot is about to be arrested for what officers say is inside his silver suitcase. Sekusabalale umdividiyo omusha we-CCTV ekhombisa ngesikhathi kuboshwa umshayeli wendiza ye-Malaysian Airlines osolwa ngokushushumbisa izidakamizwa ezweni elithile phecelezi i-Indonesia. Ngokwembiko lo mshayeli usolwa ngokungenisa amaphakethe angu-14 aqukethe cishe amakilogramu angu-26 e-MDMA okuyisidakamizwa esaziwa kakhulu ngokuthi yi-ecstasy. Kanti amaphoyisa akulelizwe elithile athi uphenyo alusagqili kumsolwa oyedwa kuphela manje sebephenya nophenyo ngenhloso yokudalula inetwork yakhe yamazwe ngamazwe ukusolwa ukuthi ishushumbisa izidakamizwa emazweni ahlukene ibe ingene ngokuba ama-pilot. Lo mdividiyo omushasha usuqale ukusabalala kakhulu ezinkundleni zokuxhumana njengoba uphenyo luqhubeka. Kanti bahlukene phakathi ezinkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Abanye bathi kungenzeka ukuthi lezi dakamizwa zishuthekwe ngomunye owuconductor kuleli bhanoyi phecelezi i-air hostess umshayeli ubengazi ukuthi zikhona mhlampe naye bamdidile. Kanti abanye bathi cha akaboshwe nje avalelwe ejele ngoba kushuthi lo mkhuba ujwayele. Mbukeli, kungabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Kanti sizibeka lapho ezaleli ihora siphinde sixhumane futhi uma kugamanxa ihora noma yiliphi. Kanti lezi bekuyizindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day kanti benizifundelwa yimina.